Usuyiboss manje. Sengiphethe. Bafo? Hayi, izinto zenzeka nje mfowethu. Okay. Angifuni uqamba amanga. Lona mfowethu welenzile iqiniso. Wanginika umgodla wakhe ngoba wami ngabanjwa nawo. Lenzeka iqiniso phela nawe bafo. Lenza iqiniso bafo. Lenza iqiniso bafo. Anti iqiniso into enjani iqiniso? Ngicela ungizwe mfowethu. Ngicela ungizwe. Iqiniso mfowethu ngizolenza mfowethu. Nini phela lo muntu lona wena ngifuna ngihambe enkulumeni kaBafo uphume wena kuqala wena wasala ngapha bafo kumnandi bafo gqoka amakhaveli buka kumanje uthi angithatha kwa iyona le imali bafumana anginaluza uthi angithatha siyakhuluma Bafo gqoka amakhaveli kumnandi ngicela wehlisa umoya Bafo yabona kumnandi ngilana vele ngizokukhuluma uzoyithola into zakho nini sikhuluma indaba yokuthi nini uphumile uBafo manje uhleli unyaka wonke wena umnika amabhakede uthi akawashe imoto ekwashela imoto lapha ekhawashi yakho wena unezinto mfowethu cela esikoleni kwisikole yabona thina uthi ngibeke ngesilungu thina you are not supposed to be here akufanele ngabe sila njengamanje sizojumpisa nithi inombolo izojumpa nithini njengamanje sokhuluma izinto ebenizenza nina nobabili kodwa namhlanje sesithola sesila ngenxa nje yento ukuthi umuntu uma esebona imali uvele evuka umhobholo umona ngenxa ukuthi nakwakumele nje nihlukanise le mali ngoba uwena sekuqaleni imali ize yathathwa ingenxa ukuthi wena ijumpile kuwena waphindwa wakhomba lo yahlamba ubuzo sheshe uphume ejele engaboshwanga lo ekubhekelele njenge-outyard enza ubulungiswa baba